uSenzo Meyiwa washonela kubo kaKelly. Uma sengenile emasangweni akaKelly Khumalo, kwakumele idlozi lakaKelly Khumalo limvikele. Kwakumele ipower kaKelly Khumalo imvikele uSenzo Meyiwa. Lokho bafethu asingakubangi, asingakuagwibishi because abantu bahlakaniphile ngaphandle. Awukwazi ukuvakashela kwami noma kithi mawusufela kithi, ngoba la ufele khona usuke uzohlala khona until kwenziwe indlela eyiyo nehlelekile ezokwazi ukukususa usuya kini la uzala khona. Kuyenzeka abantu bethi bayakulanda ungalandiki. For the fact ukuthi uSenzo Meyiwa wafela kubo kaKelly, idlozi likaKelly Khumalo lamdayisa uSenzo. Lokho it still stand. So that is why mina ngingabagcika abantu uma bemzonda uKelly Khumalo lapha ekhona, ngoba usuke wafela kubo kaKelly Khumalo. Ekuthiwa uSenzo Meyiwa wafela restaurants bese igceka irestaurants. Ekuthiwa uSenzo Meyiwa wagingeka nemoto bese sokugceka ingozi ezenzeke emgwaqweni. Ekuthiwa wathi igebengu emgwaqweni bese sogcika. Ngicela abantu bangagcekwa uma ngabe besola uKelly Khumalo and the crew kulento eyenzeka kuSenzo Meyiwa. Ngicela bangagcekwa nje abantu. Yabo, because abantu abazona ingane bahlakaniphile. King Bhaka yini into eyenzakala kanje? Bafethu uyabona mangabe uthi uzofuna emotive eyokuthi yini ebingenza uKelly Khumalo idlozi lakhe lidayise uSenzo Meyiwa ukuthi ashone, udinga thina lapho. Mhlawumbe ngikuchazele kanje. I want you to understand it very clear and very well. Okay, kunengqinamba othi mawumuntu usebenza ngabantu obanayo. Ingqinamba kaKelly Khumalo ayinikwa idlozi lakhe. Ayinikwa idlozi lakhe elikhulu. Ake ngilibize ngegama uyalazi yena. Ithi ingqinamba kaKelly akufanele uKelly Khumalo ashade. Uma ngabe ephula umthetho wokushada, lo myeni azomshada impilo yakhe izoba sengcupheni because idlozi laKelly noma iphaba kaKelly izomnqobela ingqinamba, akufanele ashade. Okwesibili, abantu bakaSenzo Meyiwa bakade belwa nabantu bakaKelly Khumalo. AbakaSenzo Meyiwa belwa bethi akuhlukwanwe. Uyabona izingane bengabe zithandana uthi azihlukwane. Ukuhlukana kuningi bafowethu ukuhlukana. Uma ngabe ngizothi mina ingane yami angifuni ithandane nalo, uma ithandana naye bazohlukana as long as mina ngisaphila. Bohlukana ngiphila, bohlukana ngifile. Kuyenzeka umuntu ashone because ilonto ayinaso isibusiso sabazali. Okusho ukuthi uSenzo Meyiwa akavikelekile ngokwedlozi lakubo because alhamsani nalento. Akavikelekile futhi ngokwedlozi lakaKelly Khumalo because uKelly Khumalo akumele ashade. Akukho nje lawo futhi khona kuthiwe uKelly Khumalo uhlele emzini wakhe no husband bashadile, they are happily married. There is no such. There is no such. Ingqinamba yedlozi lakhe leli elimlwelayo bengabe bhekene nezingqinamba. So njengoba sinjeni isimo namanje ngisamile bafowethu mina angiyonto eshintshayo mina. Labafana ababoshiwe or accused up until to accuse number 5. Laba bafana izwa ngami abanalo icala. Kodwa khona into eyakhuwayo ifana nomuntu bengabe umthwebula agingqike nemoto umuntu zimthatha ilwane zihamba naye. Kunento eyakhiwayo ezongcwatshwa umndeni ibizwa ngesithunzi. Esuka izokopha iphuma igazi ngamadlebe ikhuluphale igqunqi bemnyama. Isithunzi leso esakhiwayo ukuze umndeni uyiduduze uthi simfihlile umuntu wakithi. Deep down thina bo King Bhaka esibona ngapha sibone ngale suke simbona ukuthi lo muntu uthathiwa akuyena lo. Abanye baze basho bathi akuyena lo. Lezi zinto zibuye zikugubezele zithi akangabonwa ngoba bakhona emndenini abahlakaniphile abazombona akuyena thiwe umufi ngeke azabona. Iyenzeka leyo nto nangapha ngakozomthetho. Kuyenzeka abafethu mangabe isishubile indaba kwakhiwe imimoya ezothatha ifall. Kodwa thina mina I must stand with the public ngenxa yepower yami. iPublic kumele ngihlale ngimile nayo. Kumele ngisho public lento enibonayo enishoyo anikho wrong. Umuntu befele emzini nomuntu labo bantu they are in charge. Angiphathi mazophinda kube nomsindo ngenkathi bephuza utshwala. Angiphathi ke leyo. So that is why ngithi mina into eyenzakalayo la
kunento evuke enkantolo ukuthi kune statement esibhalwe accused number 2 or number 1 I don't know but ngicathi number 1 ubani usibiya or something leya nto ithi laba bafana bathatha ifoni njengoba beyithatha ifoni kumele implicate bona themselves because ifoni implicate ngenhlanhla kule phone abavumile ukuyithatha ngezathu ezahlukene ezinye ziyaba ukushaywa ezinye ziyaba ukuthenjiswa imali zibaningi izathu ezikwenza ukuthi uthathe ifoni ngenkathi bethatha ifoni ngokuhlakanipha kwa accused number 1 usibiya if I'm not mistaken if I'm mistaken sorry for that ungazibuthi uyibhoza ngokungicorrect ukuthi uaccused number 1 for accused number 1 wa implicator uKelly Khumalo kwi-statement and kubonakala sesenziwe i-statement ukuthi noKelly Khumalo implicatekile ingakho sekumele senziweni sikhishwe leso ngenhlanhla ngoba vele accused manje bayaphika ngenkathi sikhishwe statement imile into ethi kune statement esakhishwa uma ngabe abameli ngoba uyabona abafethu lababameli ngiyabathanda lababameli mina bonke futhi uma ngabe abameli sebethola ukuthi isiphi statement esikhishiwe kanjani kuyathola kathe ne kunesinye statement ebes implicator usibanibani imnandi lana ke lento ipower kaKelly Khumalo nabantu abasupporta uKelly Khumalo sekumele benzeni manje sekumele bafakazele abasolwa ukuthi leya confession abayenzile akuyona ngoba uma kuthiwa leya confession bebeyenza iyona kumele aboshwe uKelly Khumalo uma ngabe ukuthi iconfession abayenza akuyona kumele baphuma abasolwa so njengamanje automatically abalandeli baKelly Khumalo nephaba kaKelly seyizo support abasolwa ukuthi yonke lento ekuthiwa bayiconfessa angabi yona uma kuukuthi into abayiconfessile iyona ebafake ekhindini akalandwe noKelly Khumalo afakwe ekhindini uma kuukuthi into abayiconfessile akuyona kushuthi abaphume nayo izokwenza njena ke iphaba kaKelly Khumalo izolwa ukuthi le confession akuthiwa kuyona kuzokwenzakalani yilapho ke bezoluwina khona icala laba because there is no people who will keep on pressing anymore ngoba yini sek implicate ngisho umuntu engabe uyadefendwa use implicatekile even ama seniors wherever they are nabo manje since kuphumele into ephumile sebeqala manje nabo bafuna ukusebenzisana no accuse ukuthi abayiphika impela lento even ngisho ungathola i-comment from umuntu osesayidini loKelly Khumalo uzosho athi vele labafana bayayiphika nje lento let us not believe this thing you understand okusho ukuthi iqala sekumele kwenzekeni sekumele batholakale bengenalo iqala ukuprotecta lesiphithiphithi esenzekile sekunesiphithiphithi manje because izwe liyabuka manje ukuthi nange implicateka ubehlalelene engaboshwa ngoba ngenkathi laba beyimplicate bona bethi bayalazi icala beboshwa belandwa kwakumela landwe noKelly Khumalo aye koboshwa yabona until akhishwe abameli bakhe ngokuthi angaboshwa kushuthi khona ipower ebimvikela leyo power ebimvikela sithi seyiphume kanje manje seyizoshintsha ivikele nalabafana ukuthi abaphuma abafana mangabe bephuma abafana uyasayiveka uKelly Khumalo mangabe beboshwa abafana isebenza le confession ekhulunywa ngayo beboshwa abafana funa boshwe noKelly Khumalo mina ngithi ke ipower kaKelly Khumalo ngeke imvumele ukuthi aboshwe ngiyayaza ngithi mina